King. Hankos Mele uyifundise ukuthula noma uzi-expresse ngokuhaya. Yonke leyo mbhali iyadwanguza ifunela ikhaya, ngoba izimo enzima ikhethi mnotho futhi asikhethi ibala. Nahlule ukwamukela nina manje niloko nibika izaba. Musukusaba mntanami konke kusebenzela ukulunga. Uya kwimfudumali impathe ngcono umphefumulo mawunyuka. Kusala le mhlabeni ngokukuhlubeka namagama okunuka. Wamukelekile la uyakhona yosho umhlabelelo yohutshu. Ngcono lo wayingazi isono lento ayidlayo. Mina ngumona ingoba ngiyiqhenya kodwa kuyona into engiyifihlayo. Kuwona wonke amaphutha ami khona engikufundayo, khona kungikhubayo futhi khona engikuphindayo. Nkosi sungangehlulela, wazi ukuthi ngibhekene nani. Ngibhala le nkondlo engaphela, wazi angiphumeleli ingane. Soloko ngikhala umphelo mdala ungibhekeleli ingane. Ngihlele busenobuciko uthi unembeza wabo uyolashwa ngani. iBhayibheli iqina kuloko kholelwa kubona, ngoba impilo ibanzi ngako mihla namalanga kushona. Thuntu bese umzimba odlula kubona, buze kudinga ukulolwa. Ubophunyuka bemphethe inyengelezi isilwane esigabona. Obese uletha ukuthula phela nangaphakathi kimi. Utshala imbewu yoxolo nabakwenza izinto ezingabonwa emini. Abangasifisele kuhle, abangafuni ukubona swina. Abanye kubayeke kumele bayifile ipressure njalo masifika. Bhala amabhalane lami igama usungalikhohlwa. Ngishawa uvalo oluncane ngoba esonweni ngifana nesiboshwa. Usizi liningi kepha nayo injabulo ayixoshwa. Mina ngiblind kakhulu mangabe licimelile isa ngikhoshwa. Ukukhuluma iqiniso uyazazi wenzeni usaphile. Kube kuya ngawe ngabe kuleyo ndaba sisange safika. Isithulu kasitolikwa namanje mhlane qili lutho ukufika. Yebo sayidla inyama kodwa lutho ukufinya.